Yabona leli gama lokuba igcokama singaqala kude mase sikhuluma umlando walo ukuthi lisuka kuphi nakuphi. Kodwa ke esikhathini samanje babili abantu engathi singaba associate naleli gama elithi igcokama, singa associate umthandeni umfowabo Manqele njengegcokama elisha, bese siphinde futhi sibuye sibeke uSicebi umfowabo Dlamini ngenkosi yamagcokama. Mhlambe ngesikhathi uSicebi lento eyibeke ekuqaleni ngoba phela waqala wayibiza ngoSicebi waseyishintsha sidididi nje wasebiza inkosi yamagcokama. Enye yezinto zamsebenzela ukuthi ayibize ngaleli gama kakhulu ngoba uthe ethi eyibiza ngaleli gama wathi umntenango wonke umuntu unalento ukuthi mayethi vu athi hawu kanti ingoma imnandi. Yabona lento ngaphinde ngiyiqhathanise nobani nomgqilazi wedixa, noma engayibizanga ngegama lomunye umuntu kodwa the fact ukuthi wayibiza ngalesi sikhathi leli gama lobdixa umthandeni wayeselifake kubantu ngendlela eyisimanga, ngangokuthi wathi mayebethi umgqilazi wedixa wonke umuntu vele wenza lento ayenza kuSicebi wafuna ukuyizwa ingoma, noma ikhona ingoma kumgqilazi mina ngiyayizwa ukuthi mina ngizwa wonke abantu ngizwa nami wonke umuntu ngayizwa mina ingoma ukuthi ikhona imnandi ngathi leli la ngamsebenzela ke yena leli gama kwangathi lithi nakho ukuthi usheshe wayibiza athi ngapha uSicebi basheshe abantu bamthanda. Kodwa ke le video kahle angiyenzelanga ukuthi sikhuluma ngale ndaba yamagama, sifuna ukukhuluma ngendaba yenkosi yamagcokama ukuthi izokhipha ialbum utrack 5. Igama isihloko sealbum utrack 05 and uma ukuthi umuntu obulandela ingoma zenkosi yamagcokama lapha ku track 5 lijwayele kuba iyo isihloko sealbum and ijwayele kuba ihit. Mina uSicebi ezinye ingoma ngizizwe kodwa ialbum engaqala ukuyizwa kahle ilena eyaduyiswa kakhulu igcokama elihle nale nethi ngidibana necrush yami iNever Say Never esukuhamba kuyo noMdumazi, hiyo mina engamazi ngayo. Kanti khona ialbum before leyo emnandi kakhulu nalezi ngoma ezithi lezi ngoma ezithi njengoba uhlelo kuyilobolo bovela iyeke. Mina ke ngazizwa lezo ngoma zimnandi zidlula lenye album lena enalezi ngoma Never Say Never, kodwa futhi uma ngalokho uqala uqhathanisa ungagcina ungayazi ngoba phela zonke lezi ngoma zimnandi. Uyakhipha kumfana uyakhipha futhi uzokhipha uju mina ngiyamazi mina ukuthi uzokhipha ingoma ezimnandi. Yabona nje ukhiphe nane track list yakhe inengoma ngicela le album yakhe inengoma ezu14 abacula asebenze nabo uSminofu kwingoma yokuqala ethi umuntu omnyama, waphinde wasebenza neNdoni. Indoni I think ama artists are sleeping on Indoni yabona futhi mawuthi ipikiwe efana nomzukulu ayishaya eceleni mayipikiwe fana asiqhubeke sibheke ingoma zakhe lapho. Number 13 ingoma ethi uthando uhamba no Queen Loli. Hawu uQueen Loli usephinde wangena ngapha emculweni. Hawu ukhona emculweni vele kodwa bengingazi ukuthi ungapha emculweni kaMaskandi. Ayisafisa ukuyizwa ke leyo ngoma lena ayihamba neNdoni ithi uyangichomela track number 12. Utrack number 5 isihloko sawo utrack number 5. Hayi zonke ke lezi ngoma ikhompoziwe zaphinde zalidwa uye futhi uSicebi Dlamini nama backings futhi uye iConstantina yashaya uThuthani Ndlovu, lead guitar yashaya uSicebi futhi aweshayela isiginci yaproducewa uThisha Mchunu noThuthani Ndlovu, ubass guitar ushaya uMaqhude mfowamkhize benogcina umusa uFwazuma, bese kuthi ikeyboard ke uJJ umfowambuthuma. Hayi irecordwe khona Talk Studio. Uphinde ke naye ke wakhipha ke isithombe esingesihle kanjena enenkabi zakhe lezo sonto nzima. Ithi ke yona ibhalile ke lapha ezama ekhuluma umyalelo kubalandeli ithi ngizoyifunda yithi sawubona lapha ekhaya mthanda umculo wenkosi yamagcokama. Ngithanda ukubonga ngoxhaso ngoba uma ufunda lo mbhalo kusho ukuthi uyiphethe ngesandla CD uzeke ungadinwa nangelinye ilanga. Ngicela ungiWhatsApp kule number 0795612760 ungitshele uzwa kanjani umsebenzi usho
la ongezwa khona usho nala oncoma khona. Ngiyabonga kakhulu Sithobayo yimi uSicebi Dlamini. Wasethi special thanks to Thuthani Ndlovu, uSigubhu Legacy, BXL Xulu, uBuzani Mkhize, bese kuba uJezi Dlamini noKhalo Mthetho. Iyaphuma ke nawo ingoma izophuma mhla 28 November shothi ngomgqibelo. Inkosi yamagcokama. Into engacela yona nje ukuthi usubscribe kuMlama Media. Umfowakankeshe lo uNjabulo uJeps. Ngiyabonga mina. Yabona leli gama lo